I don't want to romanticize poverty, hardship, and endurance. Nonetheless, suicide has become the order of the day. Therefore, I think we need to touch the subject of mental health. For most of us, success comes after you have put an effort. And before you acquire it, you have to toil and work very hard. Sometimes it is very stressful. Maybe we need to learn from an eagle. An eagle can live for many years only if it does the following. 1. Remove its talons. 2. Remove its beak. 3. Remove its feathers. And the removal, therefore, is not something to joke about. It becomes so hard. Cabanga ikhipha inzipho zayo eziqine ngalolo hlobo. It becomes very, very painful. But it bears the pain because it knows what the future for it will look like. For me, that is mental health, because you know that the phase will pass. It means, therefore, that the eagle is smart, and SMART is an acronym. S is for specific. You identify your problem. It becomes specific to you. The problem of the eagle is wanting to live for a long time. For today, let this lesson end here. We will continue with it in our next video. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna, obhalwe nguNakanjani Sibiya. Balingani bami nani bafundi, ake sifinqe isahluko sesi-5. Uxolani uphithene, usangene, ugajwe uthando lukaMahlengi, akazi ukuthi enzeni. Uvela bone isithombe sikaMahlengi phambi kobuso bakhe, ezwe ngesihoshana sephimbo lakhe. Uxolani ezwe kubanda kwamancane. Uyesaba-ke nokho, usaba umkakhe, yingakho nje esephuma eya emotweni yakhe, afike ashaye iselula. Uloku uyaqalaza, ubheka ngala, aphinde abheke ngala, ukuze umkakhe angamphazamisi futhi angamboni. Uthi uma ngabe ekhuluma noMahlengi ahlebeze, kwazise uyesaba, aphinde ahefuzele ngenxa yothando athanda ngalo uMahlengi. Bayancokola, bavumelana ngokuthi bazobonana namhlanje, kwazise kuMahlengi anytime is tea time. Uxolani uvumelekile ukuthi angeza noma yinini azomvakashela. Bathembisene ukuthi uzophathiwa yini, hhayi leli elingushibhulayini noma elingabizi kakhulu, aphinde aphathe nepizza. Uyamomotheka ngemuva kokukhuluma noMahlengi. Inhliziyo yakhe ithi osololo ngendlela athanda ngayo lo muntu wesifazane. Aqonde kumkakhe, eyocela imvumo phela ukuthi usazothi shelele ayobonana nabangani bakhe edolobheni. Nangempela ulungile owalunga njengegama lakhe, amnikeze imvume. Cabanga mlingane nawe mfundi ukuthi ushabasheka nje uXolani usayokweshela abakathandani noMahlengi. Laphayana ekhasini lika-81 esigabeni sesi-3 ngizofunda nje ingxenye yokuqala ukufakazela lento engiyishoyo, kufundeka ngalolu hlobo. Kayizibekanga kalula nokho indaba yakhe yokufisa ukuzibika kuMahlengi. Yamnakashela nasemva kokuba eseyithengile ipizza leyo, wangena emotweni. Nangenkathi enqamula imigwaqo yedolobha esephikelele efulethini likaMahlengi, wayelokhu ewacabanga
amazwi anembayo azogadla ngawo entokazini. Balingani bami nani bafundi, masime lapha ukufunda, siqhubeke nokufinqa. Uthathu uyabeka uXolani, yingakho engambonanga uNdumiso ngenkathi emlindile ethukuthele ewubani ezwa isikhwele sokuthanda uMahlengi. uNdumiso akasona isidlakela kuphela, kodwa unolaka, unenhlamba, uyisilwi, akhwele azehlele kuXolani. uXolani awe ayothi dinsi phansi ngezinqe. Iso lakhe liyopha. uNdumiso uyaqinisa kulolona lelo liso elophayo. Yilapho isibhakela asifaka kakhulu khona. Iwayini liwe limthele. Ipitsa iwe imthele uXolani. Usenjani nje ukungcola? Baze bamlamulele Nkosi yami labo bebabukela izibukeli lezo. Athi uyavuka uqonda efulethini likaMahlengi. uNdumiso amtshela ukuthi akabambe leyo eze ngaye. Nangempela kwabanjalo. Uthe sephakathi emotweni wayishaya yazula, akamanga ngisho nasemarobhothini. Wayeweqa eweqile nje amarobhothi, ejahele ekhaya, engazi nokuthi uzofika thini kumkakhe. Wathwala izandla ekhanda ulungile, kodwa ngenxa yokulunga kwakhe waphuthuma walanda ithawula ukuze akwazi ukusiza nokunceda umyeni wakhe owayesegxaza igazi. Ngalena uNdumiso wazulazula enzela ukuba igwebu lentukuthelo lithi ukwehla kancane. Uthe umebona ukuthi ngathi usengconywana emoyeni, wanikela eflethini likaMahlengi. Umefika uMahlengi phela uyabingelela, kodwa kuyabonakala ukuthi akeneme kahle, ubingelela sakuzihudula. Seyabika kuNdumiso ukuthi usafuna ukuthi shelele aqonde ngase-South Coast, kodwa akafuna ukuphumela obala ukuthi yini yona lena afuna ukuyoyenza khona. Kodwa kuyathembisa ukuthi uma sebuya impilo yabo iyoguquka. Uyancokola uMahlengi, uthi mhlawumbe uyothwala nje lapho uyakhona, aphinde athi mhlawumbe uyobamba inkunzi. Amazwi kaMahlengi athi mhlawumbe uyobamba inkunzi ayikhono lombhali eliveza isu lokubikezela. uNdumiso ungumlingiswa onolaka. Abuzeke ngolaka ukuthi kungani uMahlengi esho kanjalo. uMahlengi achaze ukuthi ubezincokolela, bavalelisane. uMahlengi uphithene, usangene, ugajwe uthando lukaXolani. Iculo likaJoan Armatrading limenza amkhumbule ngokunye manje uXolani wakhe. Uthi njalo uma ecabanga ngoXolani ezuvalo lomuthi heqe. Uzwakala esethi, ngivelelwa yini kodwa bakithi, nangu uXolani bayisilingo, uzothini nje kodwa uNdumiso. uNdumiso ngalena uyapaka, uthatha impahla uyifaka emotweni, udlula kuSibusiso ongumngani wakhe. uSibu athi uyasola ukuthi uNdumiso lo njengoba nje umthwalo usobhokweni uhanjiswa usizi lwabantu besifazane. Nalapha futhi umbhali usebenzise ikhono lakhe lokusebenzisa isu lokubikezela. Uyaziwa-ke uSibu uyisoka, unezintombi eziningi, uhlale exoxa ngazo nje. Baxoxe okungatheni, ahambe uNdumiso athathe umgwaqo omkhulu obheke ePort Shepstone. uNdumiso wayezohlala endaweni ebizwa ngokuthiwa iParadise Holiday Resort, lapho ayebhukhe khona izinsuku ezinhlanu. Simbona edla amathambo engqondo, ehlela ukuthi uyoyithola kanjani
imali yalesiya sigwili esaziwa ngelikaNgithi.